La esikoleni ke lapho khona ke ithenji labantu empowerment for disability belizonikeza la khona ke izinsiza ke ezokulelela ke izingane ke ezakhona ke la esikoleni kodwa njengamanje ke sinothisha enhloko wesikole ke sizothola kuyena ke kabanzi ngomuzwa wakhe ukuthi ke kube uzizwa kanjani ke emva kokuthi ke kunto enhle kangaka ke ikhona la esikoleni ke sakhe ke esika asikubingelele thisha sikwamukela. Siyabingelela Mnguni. Namhlanje sikhona la esikoleni sibonile namhlanje into enhle kakhulu yenziwe change labantu empowerment for disability bezolekelela izingane ke mhlambe ke uma ungasuthatha usibeke ngomuzwa wakho njengothisha enhloko ukuthi ke uzizwa kanjani ke ngokwenzeka namhlanje esikoleni sakho. Siyabonga kakhulu ukujabula, ngijabula kakhulu kwabuye kwaqondana futhi kwayinyanga yothando ukuthi ithenji labantu empowerment for disabled lize la eBhekithemba lizonikeza abantwana umfaniswana wesikole. Ngicabanga ukuthi uMathenji ubukile ukuthi izingane zaseBhekithemba esikoleni izingane ezintulayo, izingane ezidingayo, izingane zabantu abangathathi intweni. Kodwa ubonile wafika wazonikeza izingane eziningi ngale ndlela. Siyabonga kakhulu engathi kungaqhubeka kwande. Okungithokozisayo ke ngizwile ukuthi kubona njengoba kukhulunywa ngokuthi kune disability kunama graduates of which okuzokwenza abantwana bethu nabo bagqugquzeleke ukuthi nami ngiyakwazi kanti ukufunda ngize ngifike la kufike khona nalabo uNkulunkulu abenzile ukuthi bangakwazi ukuthi bafane nabanye. Siyabonga kakhulu. Mhlambe ke thisha sithathe sithola umuzwa njengabantu eniphila nazo izingane usimo sinjani ezikoleni ezahulumeni njengokuthi siyazi izingane eziningi zalabazali abangathathi intweni mhlambe ukufunda nokufundisa izingane inesimo sokuthi ayinazo izinto ezanele zokufunda nezibala kuno uniform njalo injani ibe kanjani njenganani bothisha enibonayo ngoba nina enihlala nazo izingane ubusuku nemini. Engakuphawula nje ukuthi uhulumeni uyakuzama akuzamayo kodwa akufiki la sifuna khona. So singasho nje ukuthi uhulumeni mhlambe njengalezi izingane zethina nje njengala esikoleni siwunofi school asikhokhi ngenxa yesimo izingane zethu ezifunda la eziningi eza kwi-informal settlement. So kuyenzeka uhulumeni kulesi simo esikhona ngicabanga ukuthi economy imali kuthiwa zikho thola ukuthi sihleli asinalutho asikwazi ukugundutshana asikwazi ukwenza lutho silindele leyo mali kaHulumeni njengoba bengathathi intweni kabazali kufuneka senze ngayo yonke indlela ukuthi ingane mayifika esikoleni sifike isikole siclean izingane ikwazi ukuthi zidle ngesikhathi iloko nokufunda uthola ukuthi siyashodelwa mhlambe wothisha ayikho futhi into esizoyenza ngoba iHulumeni uthini akaqashi uDepartment of Education so nje siphila kuleso simo esinjalo mhlambe ngelinye ilanga siyolunga. Sengisho umelana nezingane ukufundisa ingane ukuthi ayinazi uniform kanjalo iyabamba kahle njengezinye izingane esikoleni noma mhlambe kuba khona ukuphazamiseka kuba khona. Izingane zethu incane kodwa kumnandi ukubona ingane ifaniselana nezinye izingane kuyayisiza lokho ukuthi ingakufili ukuthi khona into engenayo lokho kwenziwe uMathenji kuzosiza kakhulu ngoba uma ungena eclassini ngeke ubone ukuthi lo uyantula lo akunjani ngoba bazobe befaniselana akekho ozobe necathulo eziqhumile njengoba nizibonile akekho ozobe nebhuluku elidabukile njengoba nibonile njengoba sebezogqoka kanje kuzobooster nemoral kubona ukuthi sebe right. Siyabonga kakhulu kodwa njengamanje ngicabanga ukuthi asisondele kuyena ke uSisi Mathenji ke ekuyena ke umsungulo omkhulu ke walodaba olukhulu kangaka olukhona la esikoleni sisi asikubingelele kwikhaya. Ngiyabingelela nami msakazi. Sisi siyeza udaba olukhulu ukuthi ke wena umuntu owumangqozi impela kakhulu ke ekuthenini ke lo daba ligcine lihlala mhlambe intoni ekuthintile wena ngaphakathi kuyena ukuthi ugcine ususungula organization eselekelela ngalolu hlobo lolu daba okungagcina khona ulekelela abantu abakhubazekile kodwa lilekelele nasemphakathini ke sikakhulukazi ke kubantu abasole mhlambe yini ekuthintile wena ukusungula organization efuzele. Mina ngikhule vele ngumuntu obathandayo abantu ngiyabathanda abantu ngaye ngazama ngafunda ngayi-social auxiliary worker so ngokubona isimo mina ngiyathanda ukumbona umuntu ongcono kunami abe ngcono so isona ke isimo esenzile kanjalo ngoba ngisho nomakhelwane mekuDisember kuyafanele ukuthi nawe mawujabula naye umjabulisi so ingakho ke nami ngibonile ukuthi izingane njengoba kuqala unyaka bengaba kuhle ukuthi nazo zifanisane noma singakwenzanga okwanele kodwa next time ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzosisiza ukuthi sikwazi ukwenza.
Mhlawumbe asithinte udaba loxhaso, sizwile ukuthi bakhona abaxhasi ababili abakhona la ukulekelela lesimo esenzeka khona la namhlanje. Mhlawumbe-ke uma singase sithole ukuthi-ke uxhaso lukhona, nidinga uxhaso olungakanani ukuze niqhubekele nifinyelele nakwabanye abantu? Uxhaso siyalidinga nje ngoba siyi-organisation entsha iqalayo ukuqala njengoba siqala manje ukusebenza, sisadinga nje ngoba kusakuningi fanele sikwenze. Kuyimanje sile kwesinye isikole bathi ingane badinga i-special shoes. So i-special shoes-ke uyazi fanele siye ey'bhedlela. So sisadinga nje, singalijabulela ukuthi nezinye iy'nkampani nezinye zingakwazi ukuthi zisilekelele. Mhlambe ofisa njengamanje ubukelele lo mbukiso wabona iy'thombe esizifakile la ey'nkundleni ukuthi-ke usizo linikeza ingane namhlanje lungakanani, othi ufuna ukufaka isandla, mhlawumbe angaxhumana nobani kanjani ngaphansi kwe-organisation? Singacela ukuthi bonke abangafisa ukuthi basixhase siyithenjile abantu, Empowerment for the Disabled. Sinayo i-email address, sinayo i-business account, khona wonke ama-social media bangakwazi ukuthi basithinte kuwona. Ikhona-ke nenamba yami laphana 065 093 8660, noma bathinte u-Andiswa, u-secretary we-organisation. Siyabonga kakhulu. Sikhona-ke la eBhekithemba Senior Primary School, lapho-ke khona-ke ithenji labantu-ke belizonikela khona ngey'nsiza-ke ezolekelela-ke iy'ngane-ke ezingathathi intweni-ke ukuthi zikwazi-ke ukuqhubeka-ke nokufunda-ke. Siyikhaya TV2, uMnguni Qaba. I-role engiyinikeziwe la namhlanje ukuthi ngithi ukuphawula sakubonga ukuthi uMalandela usivulele la eminyango ukuthi sikwazi ukuthi silethe lokho esinakho esingakwazi ukuthi sikunikele ebantwaneni ngokwesidingo abathema besibuka basiveza kithi. Lokho-ke leyo nto bekuyinto ebingeke ikwazi ukwenzeka thina njengethenji labantu, Empowerment of the Disabled People, besingeke sikwazi ukuyenza kungekho abasixhasile, ngoba silana nje sizimele njengoba siyi-organisation sisasuka phansi. So i-Fashion World eku-West Street ngaphansi kuka-Baba Ismail Renderi or Rendere, kanye nePhaseta engaphansi kukaKagiso Hlungwane. Uma ngabe ngibiza kahle iPhaseta, i-Pan African School of Economics, Tech and Agriculture. So siyabonga kakhulu kubo ngokuthi sikwazi ukuthi namhlanje sithi njengoba kumhla ka-5 February 2025 sifike kulesi sikole engahleze ngisizwa ngendaba iBhekithemba, ngoba ngumfana la eMlazi, nami ngikhulele la eMlazi, ngangifunda la eNduduzweni kule minyaka yama-80s. Ngiyayibona seyinje kanje, indawo abanye bethu nosisi Mathembu sasikhona la. So ngilana namhlanje ngenxa yokuthi kunabantwana abawu-20, abawu-10 of which bazothola i-uniform, nabawu-10 of which okusho ukuthi 10 of which abazothola i-uniform abafana labo, 10 of which bazothola izicathulo okuwamantombazane. Sibonga-ke uNkulunkulu ukuthi uhambele kulabo abakwazile ukusixhasa, kanye naye usisi Mathenji ngokwephupho lakhe ukuthi kugcine akwazile ukulifeza lokuthi lana akhulile khona eMlazi azithuke esenza into ewumehluko and eyenze kucacele nombani, ngoba ngiyabona namalungu omphakathi akhona futhi amaziyo usisi Mathenji, awaziyo futhi namagalelo akhe. And siyabonga kakhulu once more sisi Mama Malandela ukuthi nisivulele la nethimba lakho sikwazi ukungena senze lisethulo futhi silethe umnikelo lo esiwulethile. Ngicela ukuthi ngihlale phansi noma nginikeze oza kwethu uma ngabe khona la sala khona kwengishiya. Ngiyabonga.